Wosomqulu we-IFP unamaphuzu 13. The manifesto esiyethula namhlanje isona sicazululo esikwazi ukusibeka phambi kwenu. Isona sibopho esithi uma ningasinikeza ithuba njengeqembu le-IFP sizodala imisebenzi, sizoqeda ukucinywa kagesi, sizonakhela izindlu, sizokwenza ama-police stage nokuqashwa kwamaphoyisa kulethe ezokuphepha kini. Ngaphansi kopholi bayo kuhulumeni, labo abangasebenzi asebefunde bagogoda bazobonelelwa ngemali ezizinkulungwane 3 zamarandi. Yonke intsha engama-graduates ehlele ekhaya sizokwenza isiqiniseko ukuthi bathola isibonelelo semali engu-3,000 rand kuze kube bathola umsebenzi. I-IFP ithi i-load shedding eyohulumeni obusa njengamanje uma ngasuswa emandleni iqembu elibusayo iyophela nya. Uhulumeni we-IFP uyoqinisekisa ukuthi load shedding siyayiqeda nya, ngoba i-load shedding eyalo uhulumeni osemandleni. Masikhipha uhulumeni osemandleni siyokhipha ne-load shedding, siqhamuke namasu ayokwazi ukuba adale ukukhiqizwa kukagesi okuzokwenza impilo yabantu baseNingizimu Afrika ibe ngcono. Izibophezele ekutheni izosebenzela abantu kuhulumeni wayo. Siyazibophezela ukuba sisebenzele ikusasa lenu. Siyazibophezela ukuba yizwi lenu kwizidingo zenu esenikhale iminyaka, kodwa ngenxa kahulumeni ongenazi indlebe nongenawo amehlo kuze kube manje abantu bakithi abakayitholi inkululeko efaneleyo. Isebenzise indiza enophephela emhlane ezungeze eMabhida ithumela umlayezo wokuthi abantu bavotele leli qembu. Leli qembu ke lesithathu ukugcwalisa eMabhida embuthanweni yamaqembu ombusazwe njengoba kwaqala i-EFF kweza i-ANC.